Sanibonani. Khona into engizoyimemezela kodwa ngizoqala ngale engezile ngayo. Khuba mfoka Mpungose. Ngiyabona iline-up ko MC. Angiyibona inkosi yethu, inkosi yeyitabani. Njengesilo seyitabani, uNkulunkulu wazo, uModimo, uLhanyana wazo. Inhliziyo yami ibhlungu, amkhethi uma ngambona uPro owesithelo kuyiline-up yo MC. Ngiyambona isilenda sodumo, ngiyabonga kakhulu Khuba ukuthi ufaka isilenda sodumo ngisibone lapha na ko MC. Ngibona no Bravo B. Ngiyabonga kakhulu, abanye ke bajwayelekile ke kodwa labo engibabalayo baseduze nenhliziyo yami. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibabone. Noma shudula ushudo ntombi, ngiyabonga ukumbona futhi ngimjabulele kakhulu obvious nomtshali good emsebenzini wakhe. Nganza kwethu ke ngiyakhala ke Khuba, ngicela ungizwe njengoNkulunkulu weyitabani, nathi singabantu. Cela ukumbona inkosi yeyitabani lapha nangane yakwethu. Kujwayela ukuthi uyasazi ukuthi singabantu, ngimbona bone, mengamboni inhliziyo yami ebhlungu, kusamela ukuthi na ekhuphuke kuyiskill sakhe, uyabona. Abonakale. Ngiyanxusa nonke baculi ngoba uma sinisupport ko Spotify asisho ukuthi nayi abatabile laba, siyaneseka sinisupport, sivote nathi singabantu. Jozi Maskandi concert, yeah, Jozi Maskandi celebration einganeni zesikoli. Kufuneka uproduce into ekhombisa ukuthi uyingane yesikoli. Into zakhona ke kabe uyini student card, lezo zinto lezo u80 kuphela ungena kuyiJozi Maskandi lapha eGoli. Asidibane khona 30 May. Ngiyandithanda niyezwa. Bye. Blue Nation Festival lo umcimbi wokucelebrate abalandeli baKhuzani isikhathi esiningi asebehlale naye isikhathi esingaka bemxhasa beyinayo kukuhle kukubi. So kukucelebrate ke lokho nabawuthandayo kumsebenzi kaKhuzani, nabafisayo ukuyobona into ayenzayo, nabaculi bazobe bekhona. Lo mcimbi ke owalokho umcimbi akusiwona ukuthi wabantu aba-straight or abantu abayi-LGBTQI or kanjani. Umcimbi nje ukubungaza abalandeli, ikakhulukazi ama-Blue Nation. Wawukhona umcimbi ngayi-4 or ngayi-6 eMdletsheni. Waqasha ngendlela aqasha ngayo SK, kwaba kuhle ngali babenele bonke abantu bama-Red Nation bajabula ngendlela oqashe ngayo. Kwakhona noSkinkili, kukhanye noJumbo, bekhona abantu babe-happy. Abantu akekho wakhomba kumele kuqashwe bani kuye kwebani. Lento nje into nje ethi nje Blue, akusiwa nomcimbi otheni ukucelebrate nje lo ma-hour nje ambalwa. uKhuzani adlale ne-performance ke live more than 1 hour kuphela. Imicimbi serious ijole kuba lapha na eThekwini, Moses Mabhida People's Park. Leyo ukuthi hayi simbono bani bafowethu bonke abantu banemali, baningi abaxhasi, maningi amalunda. Ukuthi mayibona ukuthi la sekumele kuye nge-representation, ufisa kube nabantu abathize ababonayo, khuluma namalunda nabo osale banomcimbi, naba oLimit noNjabula banemicimbi. Yenzani imicimbi, khulumani nabantu bazonixhasa, bazovela abezukusaba. Kodwa le eyokufuna ukuthi emicimbini yabantu nakhona into yabalandeli kakhulu, izuma loBlue ufuna ukuyilawula, lutho enganza kwethu ayizokusebenza leyo. Laba bakhona namaxoki kulabo MC owaqashela uKhuzani, akunankinga ke lapho, ichoice yakho uKhuzani. So uyomela uzophela aqasha abantu abangaka abawu20 o-MC, uzobakhokhela ngani? Cha, ayihlale phansi ibamba umthetho. Ba right laba bakhona, ngizolinda futhi ngeyi6 or ngeyi4 next year phinde ke nilawuleke alabhast ukuthi umthandela aqashe bani. Hayi lapha kwaBlue ningalawuli khona. Ngiyabonga.